Andeke manje uma singeke senze intando yakhe la emhlabeni njengoba kwenziwa nasezulwini, kushuthi kukhona intando esizoyenza. And uma singeke senzeka baba wethu sezulwini kushuthi sokwenza eyomubi. And uma ngabe ukuthi sokwenza intando yomubi la emhlabeni, vele kuSathana akanayo into enhle ngathi. Welcome once again kuKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu, asibingelela umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Kungumusa kunguthando lwakhe uNkulunkulu silokhu sihlangana nje. Share indaba ezimnandi la azikho ezinye ngaphandle kwalezo. Umuntu nje kuphela noNkulunkulu. Ngibingelela abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela nje khona le message, mhlawumbe yaqala ukuhlala nale channel ngithi ungasashintsha ungayindawo. Sothi siqeda la ngiyakholwa ukuthi uyobusizakele. Sibonge nje nangama returning viewers nihlala nibuya, siyabonga kakhulu. Inkosi ingcinele nina inibusise, niya subscribe na like na comment futhi kahle kakhulu. Sayibonga Nkosi kakhulu ngani bazalwane eindaweni zonke, channel members nabanikelayo. Sabonga nje Inkosi ayinibusise nonke nemikhuleko kuningi enikwenzayo. Saqhubeka kule ndaba yethu le ethi umbuso wezulu ususondele. Siqale kuMatthew chapter 4 verse 17 la kimkhona ithi, from that time Jesus began to preach and to say, repent for the kingdom of heaven is at hand. Kuswela ngaleso sikhathi uqala nje kaJesu eshumayela wathi abantu mabaphenduke, meaning nathi masiphenduke. Mhlawumbe aqala nje ukuzwa lezi indaba, aqala ukuzwa ngegospel, udinga ukuthi mawuphenduke. Kungani kufanele ukuthi mawuphenduke? Ngokuba umbuso wezulu ususondele. Wathi uma ngabe fika uJesu Kristu wayezo introduce a kingdom, not yakulelizwe. Ukhona umbuso kulelizwe, bakhona ababuso, ukhona ugovernment wakulelizwe, akhona nama kingdoms nje akulelizwe, but uJesu wayezokhuluma ngombuso ongapheliyo, ngombuso oyingunaphakade. Nakhona ethi futhi lo mbuso ususondele, ethi abantu mabaphenduke. Sakudinga ukuthi masiphenduka ke sishintsha nemicabango yethu newisdom yethu nangendlela thina besazi ngakhona ukuthi mhlambe besazi ngalendlela. Cha, siyabuya ke manje sizothi lithini izwi bese sihamba ngokuthi izwi lona lithini, futhi asiliguquli, selithatha linjengoba linjalo. Wathi masiphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele. Ngizonezezela kule ndaba le ela ku Matthew chapter 6 ku verse 33. Ngizogcwalisela lapho ngoba last time ngilethile last week, but ngithake ngiqhubezele le ndaba. Ithi ku verse 33, but seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Meaning masifune umbuso kaNkulunkulu. Usungayithola icontext from verse 25 lana nje sengiyagcwalisa from last week ukuthi uNkulunkulu masifune umbuso kaNkulunkulu kuqala nokulunga kwakhe, not ukulunga kwethu, nokulunga kwakhe and his righteousness, not our righteousness but his righteousness. Bese lithi and all these things shall be added to us. Konke lokhu okubalwe from verse 25 ukuthi sodlani sophuzani soqhokani likulelizwe konke koza kusilandela. Asifake nanali ke ivesi la ku verse 9 khona la ku Matthew 6. Ake sifunde verse 9. uJesu efundisa ngomkhuleko ukuthi masikhuleka sikhuleka kanjani. Uthi in this manner therefore pray. Esifundisa umkhuleko. Our Father in heaven. Uthi masiphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele. Aphinde athi masifune umbuso kaNkulunkulu kuqala, funana umbuso kaNkulunkulu. Bese lana ethi uma ngabe ekhuluma ngomkhuleko wakhe uthi our Father in heaven, kusho ukuthi ukhona uBaba osezulwini, osembusweni, lo mbuso ongapheliyo, lo mbuso oyingunaphakade, une king and ungubaba. Nathi ke mangabe sikhuleka kufanele sikhuleke sithi uBaba wethu osezulwini, hallowed be your name. Malingcweliswe igama lakhe ngoba ungcwele. uNkulunkulu ongcwele yena akaqamba imanga, akakhohlisani futhi akakhuluma into ayijike kusasa. Akakhuluma into namhlanje athi no ngenza iphutha, cha. uNkulunkulu ongcwele
zonke into zakhe iqondile. Yithi thina abantu esingekho ngcwele, yithi esigwegwile nje esibhedayo, yena konke kwakhe kuqondile. Ithi ku verse 10, your kingdom come. Masikhuleka sithi umbuso wakho mawufike. Yingakho ethi nje lana, but seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Kushuthi masikhuleka lo mkhuleko sithi umbuso wakho mawufike. That is another sign yokuthi siyawufuna. Kushuthi siwufuna kanjani lo mbuso, njengoba ethi but seek first the kingdom of God. So ufuna kanjani ke lo mbuso? Ngwana umkhuleko sithi masikhuleka sithini? Sithi your kingdom come, umbuso wakho mawufike, ngoba unombuso and kufanele ukuthi futhi mawufike kithina thina esila emhlabeni esirepentayo. Iqhubeke ithi your will be done, intando yakho futhi mayenziwe. Angithi lana ku verse 33 lithi but seek first the kingdom of God and his righteousness. Bese lana futhi ithi futhi kwenziwe yiphi intando? Your will be done, intando yakho Baba, not yethu. Sinayo ithina ethi intando. Iningi kakhulu futhi intando yethu thina ukuthi ethi nje intando nje ave iphuma eceleni, ethi intando ihlala njalo isifake ehlathini nasey'inkingeni sibuye sizocomplaina kuye. Kanti na indaba la lo mkhuleko une message, intando yakho mayenziwe on earth as it is in heaven, la emhlabeni njengoba kwenziwa nasezulwini. Okusho ukuthi ezulwini kwenziwa intando kaNkulunkulu. Yabona mangabe ufunda lencwadi uyibhekisisa kahle uzobona ukuthi uma ngabe ethi uJesu masikhuleke ngalendlela sithi intando kaBaba mayenziwe la emhlabeni njengoba kwenziwa nasezulwini. Kushuthi ezulwini idalwa zasezulwini zenza intando kaBaba. Uma ngabe kunjalo kushuthi ezulwini there's no complain. Akunayidalwa ecomplaina ezulwini, akunayidalwa ekhalayo ezulwini, akunayidalwa eyibalisayo ezulwini, akunayidalwa eyididekile ezulwini. Kungani zingacomplaini, zingadideki, kungabi nama worries na yonke lento ezulwini? Yingoba benza intando kaBaba ezulwini, abenza intando yabo. Baye bamlalela uBaba, babona ukuthi okay uBaba ufuna senze le ntando, and manje bese beyaqala ke nabo benza intando kaBaba. Ukukhala kula emhlabeni ngoba thina sifuna ukwenza intando kaBaba, asifuni futhi ukwenza ubulungi, his righteousness, ukulunga kwakhe. Asifuni, sifuna ukwenza okwethu ukulunga not okwakhe. Kanti sifundisiwe ukuthi masikhuleka sithi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa nasezulwini. Shuthini lokhu? Kusho ukuthi njengoba sila emhlabeni thina esirepentayo ngokuba umbuso wezulu ususondele, masirepenta saconfessa sathi uJesu uyinkosi nomsindisi wokuphila kwethu owathunywa uBaba ezulwini, savuma ukuthi thina siyizoni yena kasisona isoni, wayeza emhlabeni engcwele waze wahamba futhi engazange one muntu kodwa wathatha ububi bethu ukuze thina esibabi sithole ubuhle bakhe. Thina bekade sideserve ukuthi siyofa bese siqala sithola ini? Ukuphila, nakhona futhi ukuphila okuyingunaphakade. Uthi ke manje intando kaBaba mayenziwe la emhlabeni. Njengoba ke yabona uma ngabe singake siqale senze leli verse leli uverse 10, njengoba intando yakhe yenziwe ezulwini bese saqala siyenza la emhlabeni. Uma sesenza intando yakhe la emhlabeni sobe sesilandela ini ke manje? His righteousness. Ayithi siyawufuna umbuso wakhe, your kingdom come, umbuso wakho mawufike, siyawufuna. Your will be done. Shuthi ke manje sesithi as on earth as it is done in heaven. Okusho ukuthi manje sesithini? Sesithi makwenziwe futhi nokulunga kwakhe, his righteousness, la kuthina. And masingaqala senze njengoba nasezulwini benza. Shuthi ezulwini bayamlalela ukuthi manje uthi masenzeni bese beyenza. Ezulwini abalalelani bodwa beyizidalwa zasezulwini, omunye abheke esinye isidalwa sasezulwini ukuthi senza ini bese bonke benzokwenziwa leso sidalwa. Cha, ezulwini kulandelwa intando kaBaba. Ingakhetha uJesu intando kaBaba mayenziwe la emhlabeni njengoba nasezulwini benza. Ezulwini benza intando kaBaba, nathi bese siqala senza yona le ntando. Uma singeke siqale senza intando kaBaba, kuningi esingakulahla esikwenzayo okukhona la emhlabeni
okuphambene. Uma ungakubhekisise kahle la emhlabeni thina sesinezinto esiyibiza ngama-trend ukuthi yini etrendayo ngalesi sikhathi lesi. Yabona nje uma ngabe kuwukuthi njengoba kuSeptember nje yini etrendayo konje kwinyanga kaSeptember, bese ke uma ngabe kukhona something etrendayo kwinyanga kaSeptember, thina ke sibe sesi-aligna naleyo nto eyitrend kuleyo nyanga leyo. Noma mhlambe yini okukhulunywa ngayo kakhulu kulamalanga ke kukhulunywa kakhulu ngendaba ye-rapture, noma yini okukhulunywa ngayo kakhulu utholeke amabandla wonke esenyakaza enyakaziswa yini itopic etrendayo ngaleso sikhathi leso. Okusho ukuthi thina asenzi intando kaBaba, but thina senza intando yala ezweni ukuthi ithini trend yangaleso sikhathi, bese senza leyo trend leyo. And leyo nto leyo ke ihambe yazi yangena even nasemasontweni phakathi endleni kaNkulunkulu, ukuthi ezweni kuyini eyitrend ngaleso sikhathi, uthole nasesontweni nayo isiyenzeka leyo nto leyo. Siyahamba nje siyalapha kuDecember, siya ko-Christmas, wonke amabandla kuyobe ku-celebrate uChristmas. I'm not saying ku-wrong uku-celebrate uChristmas, kodwa uma ungakubhekisise kahle kuyi-trend, kuhambe kwahamba kwaba yi-trend. So uzophela futhi nonyaka, singene siqala unyaka kabusha ka-2026 mabe sobe sisaphila. So thi mabe soqala kukhona this trend futhi ekhona njalo makuqala unyaka amabandla ngobuningi bawo ayafasta, kuyi-trend, kuyafastwa, kufastelwa unyaka wonke for whatever reasons. Kuyadlulwa lapho kuzo February, uzobona emabandleni uma Valentine what is trending ngaleso sikhathi, kuye koma Easter, kanjalo kuningi kwama trend noma itopic etrendayo ngaleso sikhathi, ubone sesilokhu silandelana naleyo topic leyo. Thina nje sifane singamabandla noma siwumzimba kaNkulunkulu nje ohamba nomoya. Umoya uma ngabe uyalena nathi sigijima sekhona, umoya futhi uma ngabe uyalena nathi futhi ubona silalela ngakhona lapho la umoya uyangakhona. But khona into eshiwo nguJesu Kristu la ngalomkhuleko, uthi intando kaBaba wethu sezulwini mayenziwe la emhlabeni njengoba kwenziwa nasezulwini. Kuchazani lokho? Kuchaza ukuthi kungathi kuSeptember kunento etrendayo ngoSeptember eyenziwa amabandla wonke noma abazalwane noma izwe lonke, kodwa thina bese sibheka ukuthi uBaba yena uthini ngoSeptember, uthi senze yiphi intando yakhe ngalesi sikhathi, ngalesi season esiyiqalayo. Kanjalo even nangoDecember uma ngabe sithi senze intando yakhe njengoba kwenziwa nasezulwini, futhi siyasibheka ukuthi okay ikupho kwenza afuna sikwenze manje ngalesi sikhathi. Ngeke ukuthi njalo nje thina senza into eyodwa, futhi uBaba yena nje uhambisana khona lokhu uBaba akufunayo ukuthi masikwenze, but kubiza umuntu ke eyedwa erepentile, ngoba uthi uJesu masirepent ngoba umbuso wezulu ususondele. Ngempela futhi uma ngakubhekisisa kahle ekuningi sekufundisiwe lapha, kumele sirepente nje kukho, siphume kukhona ukuze sokwazi ukuthi sifunde ukuzwa yena. And manje once saqala safunda ukuthi bese senza lokho kushiwo uye, na kanjani lapho ngeke size siyisole ngoba sobe sesilandela yena, sobe sesingasalandelani thina sodwa. Kodwa uma ngabe sisalandelana thina sodwa, sisa-influencana thina sodwa, then sohamba sishayise, soba ney'nkinga ngoba thina singabantu, sihamba siphambuka endleleni, sihamba siyilahle along the way. Kodwa uma ngabe singake sibuye silalele yena ukuthi ufuna njengoba yenziwe intando yakhe ezulwini, ufuna la emhlabeni siyenze ngayo indlela, uzobona ngeke size sashayisa. Singaqala sibuye si-align ngendlela kaNkulunkulu, bese ke lamazwi lawa athi and all these things shall be added to us, kuyobe sekuyaqala ngempela zonke izinto zoza zisilandela ngoba manje sesenza lokhu yena afuna ukuthi masikwenze. Kungenza ngibone ukuthi uNkulunkulu ufuna nje abantwana bakhe who are obedient to him nasembusweni wakhe. And ilento uJesu ayezoyishumayela la emhlabeni uma ngabe eqala nje ukushumayela ethi abantu mabaphenduke ngoba ubumbuso wezulu ususondele. Wayezothi nje uBaba kudingayo ukuthi lalelani yena
Yenzani njengoba nje embusweni lisho izwi ukuthi umbuso wakhe intando yakhe mayenziwe la emhlabeni njengoba kwenziwa nasezulwini. Yenzani ngaleyo ndlela leyo. Uma ngabe ninganza ngaleyo ndlela leyo, na kanjani soze sikhale, soze size sicomplain. And lento lena kuma ungayibhekisisa kahle ikhuluma nomuntu eyedwa, iphinde futhi ikhulume namabandla. Sesihlangene ke manje sesiwumzimba kaKristu, iphinde ikhulume even nawo wonke umuntu ophila emhlabeni. Uma ungakubhekisise kahle sisenkingeni esikuyona today yokucomplaina, yokukhala. Sangena ezintweni asazi manje ukuthi impela siphuma kanjani kulezi zinto esangena kuzona, ama-traps nje safaka esayithola sesiphakathi sagamanxa kuona. Sesihlezi siqamba amanga nje makumele ngabe sikhuluma iqiniso asizenzi. Senziwa yini ukuze sithole sesikule nkinga le? Sathi singabantwana bakhe sisonke sadecide ukuthi ngeke size siyenze intando yakhe la emhlabeni njengoba kwenziwa nasezulwini. Endeke manje uma singeke senze intando yakhe la emhlabeni njengoba kwenziwa nasezulwini, shuthi kukhona intando esizoyenza. And uma singeke senze kaBaba wethu sezulwini, shuthi sokwenza eyomubi. And uma ngabe ukuthi sokwenza intando yomubi la emhlabeni, vele kuSathana akanayo into enhle ngathi singabantu abala emhlabeni, ngoba thina sizidalwa kaNkulunkulu, siyicreation uNkulunkulu ayithanda ngendlela eyisimangaliso. Thina uyibuka la kithi uNkulunkulu ukuthi naba abantu bami ngabadala emhlabeni, ngaphinde ngafaka uthando lwami kubona, ngaphinde ngabathumela indodana yami nguJesu Kristu ukuthi lona loyo okholwa yiyo nje angabhubha thola ukuphila. Yabona nje ngendlela asithanda ngakhona uNkulunkulu. Kodwa uma ngabe singesiyenza intando yakhe uBaba wethu sezulwini osithandayo, sokwenze enye intando yomubi. And omubi lithi izwi uyisela. And njengoba nje yisela uzele ukuzokweba, nokubulala, nokubhubhisa. Wona umsebenzi wakhe. Yingakho sikule nkinga esikuyona. So phuma kanjani kule nkinga esikuyona? Omunye nomunye uyophuma njengokuthi njengoba ngiyifunda ithi lana umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba kwenziwa nasezulwini. Shuthi umuntu nomuntu eyedwa afunde ukuthi mangenze intando kaBaba. Ngizokwazi kanjani ukuthi ezulwini kwenziwa yiphi intando? Ngokuthi njalo ngicommunicate noBaba mangivuka ekseni, Baba namhlanje ufuna ngenze ini? Akudirect ama steps akho for a day ukuze uzokwazi ukuthi wenze intando yakhe. And uma wenza kanjalo uya aligna ne-righteousness yakhe nokulunga kwakhe, ngoba ngesikhathi ekudirect ama steps akho each and every day uthi ke manje ngena kwi-purpose engikulethele yona emhlabeni. Ngena ke manje uzokwenza lento vele ngangikulethela ukuthi wozoyenza emhlabeni ngekhathi elokho ekudirector. Ngesikhathi elokho ekudirector ungena in his righteousness. Emveni kwalokho konke koza kukulandela. Yonke into ila ezwini. Okwethu nje kuphela ukuthi silikholwe, sililandele, silithathe futhi njengoba linjalo. Ngaphandle kokuthi silikholwe lelizwi, hayi maye kuthina, maye sohlezi nje silokho sikhala. Ake ngime la today. Ngomusa weNkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Nginithanda ngendlela esimangaliso. Amen.